nami ke sengikutshela kokwami ke nami bengifikelwa phela ukuthi nami ngifuna ukuba nomuntu owesilisa ngizizwe ukuthi imizwa yami iphakeme kodwa ngigcine sengilala ke nalo bhuti wakamakhelwane bengeke ngikwazi bengeke ngingakwazi ukulala naye ngoba phela anganawo uthathe isinqumo sokuthi uphindele kumawe ingane yakho uyolala naye angiqophisani nawe kodwa wena ungahlala uyizwe imizwa yakho ukuthi ufuna ukuba nomuntu wesilisa kodwa umuntu wesilisa akakukho akwenzayo size silale ubusuku bonke izinyanga nezinyanga iphela phela lento kade yaqala kodwa bengik-understanda lokho kade yaqala lento yazi ungiphatha kabuhlungu ukuthi ke kunalokho usukhethwa kubona uma ingane yakho awukwazi ukuthi uyokwenza lento obuyenza naye nami ke bese ngikwenze bese ngimove on ukuthi bengilindele usuku nje ukuthi ngikutshela ukuthi cha ngibhizi nalokho bhuti wakamakhelwane akubalekile lokho ngifuna ukwazi mina manje ngeke ngize ngikwazi ukukutshela lokho kodwa into engakutshela yona ukuthi ubekade ekusiza since wena ububheke naleli inkinga adunayo. Ngiyanibingelele eMakhaya TV uSithelo mfana wangu bese phansi enquthu bafethu ke ngaso sonke isikhathi ngiyohlezi ngisho mangike ngavula ikhamera ngathola indaba zemjolo exaka abantu ngakwazi ukuthi ngikhulume nani ngibonane nani ngiengage nani kuyintokozo kimi lokho ngende ngiappreciate kubo bonke abantu abasubscribeayo nabakhombisa ukuyisupport ichannel eMakhaya TV ukuba nikho nini ngaba yikho ke la sisakhuluma ke ngesupport niyayazi ni support eMakhaya TV ethola kwa EasyBet inhle kakhulu ngiyacela ukuthi nawe lapha eMakhaya ujoyine uEasyBet usebenzise ipromo code @ST50 ngoba uEasyBet uyipartnership neMakhaya TV kwa EasyBet ke khona amanye amakhodi okudlala angekho kulula kakhulu ukuthi uwine than ukuthi udliwe ngihlezi ngisho ukuthi ke ngaso sonke isikhathi kwa EasyBet mawuqeda kujoyina bekuhlabe ngo50 ibonus voucher into ongeke uyithole kwezinye indawo usathi uthi ujabulela bahlabe ngo50 bekuhlabe ngo150% mawuqeda ifirst deposit yakho njalo ngoleyibili noma ngoleyisine makuba ubudliwe ngeweekend edlule bakuhlaba ngo15% back bephinde behlabe ngo20% back wale mali oyidliwe yona mawuwinile banokukunika u25% wale mali oyiwinile mina ngisangathi ngiyiwinele u10000 baphinde bangihlaba ngo2.5 more ngagcina ngayithola sengino12000 EasyBet bafethu khona konke okuhle lokho ngikushoyo akusikhona amanga ungangifonela ngikuprovele khona bafethu ke siyeke indaba zo EasyBet nginiphathele umfethu la naye othe akeke sitshele ukuthi kwenzakalani emjolweni wakhe. Mfethu uyaphila? Ngiyaphila futhi njani? Hayi ngiyaphila mina. Hayi liyashisa ilanga. Kwezinye indawo bakhala ngamakhaza ngisaye ngahlala eGoli kuyabanda. Kodwa la eThekwini ukuthi kubanda kunje sishise sijuluke sengize ngimnyama. Hey lingithosela ilanga. Mfethu kwenzakalani? Kwenze njani? Bafo nginenkinga la kwezigoba ngibhalele wena. Yeah. Shuthi kunomuntu ongiphilisana naye njengamanje. Yeah. Umuntu ongiphilisana naye njengamanje sike saba nenkinga. Kona impela sathandana but inkinga ifikile lapha ekamereni baba. Kwenzakalani ekamereni? Okay, ungakasho inkinga ikuwe noma ikumama? Ikuwe. Okay, qhubeka bafo. Ngicathi wonke umuntu ozwile. Shuthi bafo lento mengilo ngayinaki. Basi nami ezindoda ngagcina sengithi hayi manje ngisukumela. Then ngayisukumela ke umuntu obonayo. Umuntu obonayo cha istory wangibekela sona bafo. Inkinga yami ukuthi alivungi ngoba uma ngabe sisiza ngasempedini. So lo muntu wachaza ukuthi lento le ibangwe umuntu emengikade ngithandana naye phambilini. And lo muntu bafunde mazile nje kakhulu hayi kancane futhi hayi kancane futhi nasendlini kwamanje lo siphilisana naye izinto ayisahambi nakahle mfowethu. Ayisahambi nakahle siyaxabana njalo kuliwe cishe kushawana cishe kulenyazane kanzima mfowethu. Ingakho ngisasisinoma mfowethu ngibhalele le show yakho mfowethu. Okay. Uthi mawuhamba abantu abahlolayo bathini? Ngasakuvuma inkinga ngathi akwathwa umuntu angihlekisana naye phambilini ukuthi lingavumi hlobo livuke mangabe nginaye. Okay. Usuke wakwenzani ukuthi since usunomuntu wakho omusha ukubuyele kuyo uyobona ukuthi liyavuka ni? Seke bafo. Usake wakwenza lavuka.
Yeah. No, bafo ngiyakuzwa. Futhi makuba ngikuzwa kahle ukuthi nomlaleli ongakuzwanga emakhaya uthi unomuntu othandana naye njengamanje. Kodwa manithi niyayithokozisa ekamereni induku ayiphakami. Kodwa futhi uyathola ukuthi i-ex yakho iyona eyenza ukuthi ube nalenkinga. Uma uhamba wathi uthi akuyozwa kwi-ex yakho lafike lama ngothi. Kahle kahle hayi ukuthi uyagula uthakathiwe. Ngasho kanjalo ukuthi ngisakathiwe. Mbukele emakhaya umfethu nangu useshilo. Manje mfethu ufuna kwenzakaleni? Ngifisa kahle ukuconfessa kulo engithandana naye njengamanje ngimtshele ngale ndaba ukuthi ngabuyela emuva kulo muntu engithandana naye sakutshontshana mfowethu kanjalo lafikele kuyena lavuka but yena I don't know why angazi ukuthi Mhlawumbe uyena nje ocushiwe. Phela kuyenzeka nalokho. Thola ukuthi naye i-ex yakhe yavala ukuthi makufika omunye umjidala ngasavuki. Nalokho ngiyengizwe ngakho kodwa bengakazi ngicabangele. Kodwa ngoba usathola ukuthi wena unenkinga asistike kulokho. Bafethu ngicela ukuthi silande udadewethu ezezwela ukuthi nangu umjida wakhe uzokhuluma ukuthi liyavuka maye kwi-ex. Alivuki kodwa maye kumuntu wakhe. Hlala nathi. Bafethu sesiphinde sabuya. Sibuye naye usisi ukuthi naye akeze izwela lenkinga engiqeda kuyitshela i-boyfriend yakhe. Ukuthi thini siswami yaphila? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Nisaphathene kahle nobhuti? Hayi si right bandla ya. Happy? Yeah, ngi-happy. Bafo wase kukhona umuntu wakho wasushashazela manje kwenze njani? Mfethu ngabe nginephutha mangathi ngiyamtshela umuntu wakho ukuthi uthini kimi. Ngicela ukuthi uyitshelele yena. Nangu umuntu wakho wena omazi kancane. Sabile mfethu. Ngiyazi inkinga yami engibhekana nayo mihla namalanga njalo mase sifika enkonzweni yasekamereni mfethu. Mfethu yazi ngeke ngayilandela lenkinga yami. Ngaya kumuntu obonayo mfethu. Ugogo wafika wangichazela ukuthi la ngikade ngikhona phambilini emjolweni wami. Mfethu ngafike ngathola ukuthakatheka. Yebo ngathakatheka then lo muntu lo esibathi mangabe yenza lento le wayenza ukuthi lingavuki kuma ngabe nginawe kuphela but mangabe nginaye liyavuka. Imake ngikuphulule nje wena usuhamba kanjani uye kumuntu obonayo mina ungishiya kuze inkinga uyayazi ukuthi yethu sobabili ngoba into eyenzeka kuwena ufanele nami ngihlezi ngikhona eceleni kwakho makukhona istep osithathayo usuhamba kanjani manje wedwa? As now mama wazi indlela eningi ngithanda silihambe ngedwa. Ngiyakuzwa. No hayi bethu ngicela nje kumfakazela ubafo. Futhi ngiyakuzwa nawe ukhuluma kamnandi impela njengomuntu o right, umuntu o responsible endodeni yakhe. Kodwa futhi kwelinye side akufaneke akutshele yonke into ikakhulukazi ejule kangaka. Kuyi risk ukuthi ethe qala nje bese ehamba nawe. Yebo. Ngoba akakazi kwenzakalani. Yebo bhuti ngiyakuzwa. Ngiyaqhubeka mfethu. Mfethu ngiyangazi ngiqale ngakephi because ithanda ukuba nzima yona. Ithanda ukuba nzima. Sisaphezu. Kodwa bese ngabuyela kulo muntu angithandana naye. Ubuyela nini? Qala unyaka phezulu. Hayi angikuzwa kahle mina Sipha. Uthi wabuyela kuyena usubuyela uyokwenzani kuyena ngoba mina maqala unyaka mina nawe besithandana. And sihlala endlini eyodwa ubusithola nesikhathi sokuya kuyena ubuyela nini kuyena ngifisa ukwazi lokho. Nakhona ubuyela kuyena uyokwenzani? Ayithola sesemashidi ngazi nami kanjani. Kodwa into ungiphatha kabi abhlungu ukuthi lafike lavuka mfowethu kuyena. Lafike lavuka. Oh, shuthi nina kahle nithi imini inkinga la. Ngoba phela wena shuthi ukwazile ukubuyela kuyena shuthi
usufuna ukuyogculisa yena, usufuna ukuyozwa lento ongayizwa kumina. Shuthi mina ngibona kanjalo ukuthi kwalomuntu obuye kuyena shuthi nihlangene nonke naye. Akukho njalo. Ukuthi izindoda kunendlela ukuyithola usuyihambile ungazi nawe. Cha kodwa Siphamandla ungi-appreciate kuyo yonke into engikubekezelela kuyona. Akukho njalo. Ngiphatheke kabuhlungu bhuti wami. Lo muntu ayikho into engamenzeli yona endlini. Ayikho. Njengomuntu wesifazane kuye kube khona nje izinto ezibuye zibe nzima endlini. Kodwa ngeke uze ungibona ngicomplain, ngiyenza cause ngiyamthanda, ngiyambekezela kuko konke abhekene nako. Yazi into engiphatha kabuhlungu ke. Nami ke sengikutshela kokwami ke. Nami bengifikelwa phela ukuthi nami ngifuna ukuba nomuntu owesilisa, ngizizwe ukuthi imizwa yami iphakeme. Kodwa ngicine sengilala ke nalo bhuti wakamakhelwane. Yini? Bengeke ngikwazi. Bengeke ngingakwazi ukulala naye ngoba phela anganawe uthathe isinqumo sokuthi uphindele kumawe nganyakho. Uyolala naye. Angiqophisani nawe. Kodwa wena ungahlala uyizwe imizwa yakho ukuthi ufuna ukuba nomuntu wesilisa kodwa umuntu wesilisa akakukho akwenzayo. Size silale ubusuku bonke izinyanga nezinyanga iphela. Phela lento kade yaqala. Kodwa bengiku-understanda lokho. Kade yaqala lento. Yazi ungiphatha kabuhlungu ukuthi ke kunalokho usukhetha kubona uma enganyakho ukwazi ukuthi uyokwenza lento obuyenza naye. Nami ke bese ngikwenze bese ngimove on ukuthi bengilindele usuku nje ukuthi ngikutshela ukuthi cha ngibhizi nalobhuti wakamakhelwane. Akubalekile lokho. Ngifuna ukwazi mina manje. Ngeke ngize ngikwazi ukukutshela lokho. Kodwa into engakutshela yona ukuthi ubekade ekusiza since wena ububheke naleli nkinga kade unayo. Ubekusiza ngoba ubekwenza ukuthi ngikwazi umhleli nginawe ngikubekezelele. Kuyona yonke into. Wenjayazi. Kulungile mawubona ukuthi nginja wena umgodoyi wena. Fethu nani. Hawu. Ngicela lento le. Umgodoyi. Na umgodoyi nje ngokwakho. Ngicela lento efanele ikhulume. Ngicela ukuqala ngawe baba. Ngesikhathi ingavuki induku. Ubuphatheka kanjani? Fethu. Asikho nesidingo sokuthi azachaze bhuti. Wena lento ecela bafethu. Ubuphatheka kanjani fethu? Angazi ngichaza ngithini phezulu indlela engizizwa ngayo bathi uhlungu phezulu because ngiyamthanda phezulu manje ngisamthanda kodwa wazizwa kanjani ke emva ukuthi ulale no ex yakho phezulu obvious wazizwe right wazizwe right kubuze mina wazizwe right sibuze mina buka nje ukusho ukuthi lento kade wayenza ulele nami endlini yazi ukuthi uphuma uyokwenza into ezibhedayo lapha uyangibamba wenza yonke into awubuyeli ngani ke kuma yonganyakho phela shuthi ku right ukuphila naye ufunani pho mina ngithandani ungenza slim ngithandani shuthi ayihlukaneke nami kodwa bengifisa ukukutshela lento ukuthi nangu uvusi lapha kamakhelwane ubekusize kulekelela kulento ububhekene nayo umngani wami uvusi like serious umngani wami uvusi mana wena wamtshela uvusi ukuthi alivuki la ngamchazela sinovusi size sikwazi ukufinyelela kulento esafinyelela khona ngazizwa nami ukuthi bhuti wami ngeke ngiyadinga ukuba nomuntu wesilisa uvusi kwakuyena wekhona ke khona la esiqashe khona emqashweni wayengekho yena esemsebenzini kwaze ngani alivuki imini engamtshela cause ngangibona ukuthi ngifisa ukuba nomuntu wesilisa ngacela ukukhuluma nangathi ngiyacela bandla bhuti wami ngeke kunenkinga engibhekene nayo lapha endlini mungakwazi nje ukuthi ungilekelele kulento engibhekene nayo hayi into yethu soyifihla kanti vele naye wayevele ngifuna kusho kona ukuthi ke ngangihlonipha umuntu wami kodwa ngabona sekulula ngoba umuntu wami ebhekene nale nkinga ebhekene nayo and kungekho lula engafuni ukuyilungisa angazi noma yebe imkhathaza noma ibimenzana ngoba esegijima waphindela kumawe nganyakhe mina ngislima mina ngihlele endlini uyenzeni vele lento le wahamba nini ngangikuphi hayi kulungile kodwa nginento engifuna sibuyela kuyona angisafuni ukuthi ungichazele amlalela ngicela ungilalela ngicela ezinami indoda kuye kwenzeka ukuthi kube namaphutha engigcine sengifika kona imapha amaphutha owokuqala nje iphutho lenzile awukwazi ukuthatha steps sokuthi uhambe kumuntu obonayo kodwa inkinga uyazi ukuthi wazi ngani ukuthi inkinga ibikweni noma inkinga ibikumina mama usuyazi ukuthi ngoba bekumele usambe sobabili ayobheka thina sobabili ukuthi inkinga yethu ikuphi sobabili uzovuma yini kuba kutshela kwaseqala bengizovuma wena isho ukuthi ubufuna ukuyibuyelela kumawe nganyakho phela ngathi mina la ekhaya isho njalo ngithi wathini wena wathi abantu babona bama nje manje hayi awumancane sisi okay sengusisi manje singanani ntwana uvusi sineminyaka e2 besibambisene nje kahle mana nisahlabana noma seniyathandana kufana nokuthi sisathandana
Hayi bo. Fana nokuthi sesiyathandana. Uyamthanda uVusi? Hayi ukuthi phela bhuti ngiyamthanda. Ukuthi phela kuyikona phela ukuthi uyakwazi ukunganelisa since endlini la sengihleli khona nginganeliseki. Endlini phela akukho okwenzekayo kuthuli nje ngoba seziwathatha isinqumo sokuthi aphindele kumawe ingane yakhe eyobukisa ngami. Manje sisuya understand ukuthi waya kumawe ingane ngoba inyanga yakhe. Angisakholwa lokho. Wayethunywe yona lo nyanga noma uyena oyoyibhekela. Wayofuna ukubona ukuthi umawe ingane wami loya ngempela. Ngifuna ukubona. Ngiyaxolisa ke nami ukukutshela. Kodwa nje ayikho into engizoyenza nami uVusi akuselula nami ukuthi ngisuke kuyena sengize ngamjwayela. Manje ngami uzoyenza njani bro? Angazi shothi uzobona phindela kumawe ingane yakho. Ngiyabuza ngifuna ukwazi mina manje usenze njani. Phindela kumawe ingane yakho phela mhlawumbe umawe ingane yakho uyena mhlawumbe okwenza kangcono. Mhlawumbe uzokwazi ukuyifila uyindoda since phela ngoba ubunami ubungayifila ukuthi indoda. Yebo bengiyazi ibhuti wami into engicinga kakhulu ukuthi uthatha isinqumo sokuthi ahamba ayobheka kumawe ingane yakho ukuthi iyenza leyo nto le engangitshelanga mina. Ngoba bekumele akhulume nami iqala ukuze siprove ngempela ukuthi lento eshoyo inyanga iqiniso yini. Kodwa ke uhambe lento yenze kulonyaka. Wena kade ujola no. Wena waye wahamba wamshiya wayojola no. Sabile ba 2 years. 2. Ngicela ungeke. Uyabo uthi nawe wrong. Kade wamchithela and lento yena uyenze manje ngenxa ukuthi ufuna ama solution. Wena yini ungakhulumanga naye uzoze umshiye endlini uyotshela umngane wakhe ukuthi indoda yakhe alivuka. Uyasibona isithunzi sakho sisibulele. Yebo ngiyabona. And it's not like alivuki ngoba egule noshukela noma yini. Wathakatha. Sazi ngani? Useyazi nje ukuthi uzokutshela wena into phela besingaze ekuqaleni. Nawe ujabulela ukuthi uVusi ukunika kamnandi. Ayasazi. Yini phela akukho engizokwenza nami sezisajwayelana noVusi. Kulungile. Akukho nami engizokwenza angazi nokuthi yazi mina into engicika kakhulu lo yenzile. Kuvele ngiyayivuma iphutha lami ngibe wrong nami kakhulu. Kodwa ngisakwazi ukuxolisa nawe kubendela iphutha nawe ulenzile. Ngisoxolisa kanjani? Ngiqala ngichaza indaba ngixolisile. 2 years. 2 years phonke. 2. Phela nawe kade yaqala lento isidoda khipha iqala manje. Iqala ndisiya ngisingishilo ngathi ngiyaka umuntu obonayo uqala unyaka ngafike ngiyayithola ngale nto le. Ngase ngibuyela kuyena angazi nami uthini yangenza isingcene sesembedeni naye. Ayikho lo. 2 years pho. Amaphutha yenzeka. Sinethatha singanani mina nawe sisandana. Amaphutha yenzeka. Nesikhathi singanani mina. Amaphutha yenzeka nami ngiyaxolisa ngisho njalo. Okay ngiyakuzwa lokusho. Buzi nesikhathi singanani mina. Amaphutha yenzeka kubalekile izwa lokho. Ayikho into esengizoyikhuluma. Manje futhi afuna ungezi. Nami ngiyaxolisa ngisho njalo. Umfethu uyayilungisa le ndaba le. Maye nawe seluvuka lime ngenyawo uzokwenza njani ngoVusi? Yena uzokwenza njani ngami? Yena uthini? Ulanga obuyathanda. Umbuzo lo obuza wona kuqala akwazi. The reason sila ingoba ufuna ukuthi izinto zibe right. Ngazi singezasazocabanga uzokhuluma naye lokho sobabili. Bafuna umuntu afathanda. Usayishaya ngami dala. Nje. Usangifuni. Lokho ngifuna ukwazi. Ngabe ngihlaleleni nawe endlini ngingasakufuni? Hayi na. Ngiyakuwashela ngiyakuphekela ngenza yonke into. Ingoba ngeke ukhona ukuhlala noVusi and into esingayazi ukuthi uVusi mangathiwa usathandani noBafo uzokhona ukuhlala nawe full time. Mengathi uBafo ke hlukanani ke hamba ohlala noVusi. Ingoba uyazi ukuthi uVusi ngeke ayivume naye uright ngoba ekutshontsha nje. Kodwa ke sokukhuluma naye sobabili. Bafo uyavuma ukuthi nizoyikhuluma nobabili? Mengafuni futhi kulungile. Uzobonakala lo. Uyamthanda. Sana isikakhulu. Indawo wenze nje sithanda. Kodwa uVusi phona. Vusi pho kubona bonke ke beba ngaka abafana ke uVusi. Ngeke nami into engizoyenza imizwa yami iyayingiholela kuyena. Hayi my God. Yayingekho into engizoyenza ngangiyidinga lento engangiyidinga naye wayengidinga and kade akhombisa ukuthi uyangithanda naye. Noma ngaba naye umuntu wakhe ngoba naye phela unomuntu wakhe kodwa kusalayo siyathola isikhathi sokuthi sibonane. Akwazi ukwenza lokho engisuke ngikhalazela ngaleso sikhathi leso. Lokho okuhlulayo yona obekuhlula yonke leminyaka. Manje usuzobeka mina iphutha. Kodwa mina ngicela silungise izinto. Songazi kanjani. Ngoba ngibize wena. Yazi nje nento engiphatha kabuhlungu ukuthi usongaze ungibizela kuma TV yohlala ngani nami phansi silungise izinto kahle.
sihlale phansi ngoba ezinye izinto siyakwazi ukuyilungisa sidlule ey'ntweni ey'ningi kabi. Ngishaya. Mase ngishaya. Uyakushaya mfowethu. Ngishaya. Ngishaya. Kahle kahle ubuzongibukanisa nabantu nje into obufuna ukuyenza. Isho njalo nje ukuthi ubuzobukisa ngami, ubukise ngami emndenini wami. Mhlawumbe ngoba mina ngingenayo ingane nawe. Ingakho nje uzozwa decide ngisho ukuya koma wengane zakho. Uyokwenza lento obuyenza naye. Kulungile kodwa akunankinga. Mina nje botete engayisho sengiright ayikho into engizoyikhuluma naye. Ngizokhuluma naye endlini. Okwamanje ayikho into engayikhuluma naye. La ko TV ayikho into esingayikhuluma lokhu uthando le TV. Angimeni masiphendle nafika ngishintshele la. Alokhu uthando le TV. Mhlawumbe nakhipha isikhali bese ngilimaza lo muntu first kodwa Kodwa uyavuma ukuthi nizokhuluma endlini. Sikhuluma mfethu. Mbukele emakhaya le ithandani mazithi zona zizoyikhuluma endlini. Angikwazi mina ukuthi ngithi aziyikhulume manje. Ubafu uyamthanda usisi. Angazi noma usisi uyamthanda nobafu. Kodwa ke ake sithi angibanike ibenefit of the doubt bazokhuluma endlini. Mina ngizobe sengibuza ubafu kuhamba kweinsuku ukuthi ngabe bakhuluma ba right noma isibhaxo sisasha. Bye bye.